Njani? Siyaphila. Ngiyaphila. Yazi nginenkinga nomkhulu. Ya. Khona intombazane engidlulayo manje ngizocela okuncanyana nje ukuthi ngiyithole. Oh ya. Ufuna ukuyibuyisa khehla leyo. Eh, Hayi ngiyakuzwa, ngiyakuzwa khehla. Singayilungisa, uzoyimela le nto mase kunika ngempela. eh. Hhayi angifuni indoda iyophinde ibuye lana ithi siyakhala manje masiyinikile la. Uthi intombi simnamathela kakhulu. Yeah. Hhayi akunankinga sikulungisele khehla la. Yeah. Ya. Uyabona-ke leli. Yeah. Leli-ke ndoda uyofika ukhulumise usho igama layo intombazane. Yeah. Bese hlala endlini leli usuyishiya ubhale phansi iphepha legama nesibongo lentombazane ufake phakathi. Yeah. Uhlala endlini leli bese leli yilo oligcokayo bese-ke uyakuyokhuluma naye noma ungayifuni. Yeah. Inkanyiso yala ekhaya-ke mkhulu kuyaye kube 200. Yeah. Hhayi leli igoqeke ingagoqeki mkhulu ivule. Nakho. Hhayi insizwa sesiyobona ngayo ngelinye ilanga isize ngokunye. Yeah. Nakho. So, Jogo ngifuna ungilalele, ungizwe, uthambe, ube intombi yami, kimbe mihle namalanga. Eyi, wena mina nawe siyashada. Ngeke ngihluleke nje kanjalo. Ngiyakuthanda. Ngifuna uhlale uma uzwa igama lami ngidlale. Eyi, eyi, ngiwina le ntombi namhlanje. Eyi, fana. Njengoba yakho amasimba le. Seqa, mhla namanqamu. Yindoda yakho. Kusukela namhla futhi. Ngengidlalele wena. Ngengidlalele wena. Ngengidlalele wena. Ngengidlalele wena. Ngengidlalele wena namhla. Dlala abantu, phinde udlale nawe. Ungangitsheli ngani kusesele ukuthi awunalo lami uthando. You keep telling me you're ready when you know you're not. You keep telling me you love me when you know you don't. Ke unozviziva zviri pakati pemoyo kungozvisiya. If you know you do love me. You keep telling me you're ready when you know you're not. Ngibona ngibone. Ngicela ungibizele uThoko lapha ekhaya kubo. Uzani, sokucula ingoma la. Nazi intswempe, nazi intswempe, nazi ziya, bizi ziya. Ngiyakutshela, ngine-competition nawe. Phela wena umuhle njengelapha. Kodwa phansi kunelelo percent lokuthi siyashiyana. Akuphethe ukugcina ungaqedeleka ngamagama akho. Ngisathi ngaqedile nje. Ngicela ngiqedele phela angithi umphakathi ukuthi ukhuluma kwakho. Into Asihamba la sibonga. La mawubone nje. Kushuthi ngicela sibambisane sibe bawu-two lolu thando. Kanjani? Kahle. Phela mina ngiyakuthanda nawe uyangithanda. Angazi Uze ngami yini lokho? phela sekuzophuma kuwena lokho ukuthi uyangithanda yini. Into enjani le? Into enjalo. Ubuhle bakho ubuthathaphi? La ngithatheka khona. Abuthatheki ubuhle. Ubuhle wena angikwazi ngathi uyabukhanda bo. Into ekanjalo. Lutho. Khona into oyigcobisayo yobuhle nje ukuthi hhayi namhlanje ngibe muhle. Yabona? Hawu into ekanjalo. Yabona nale langa vele lishisa ngale ndlela eyisimanga. Ufuna ukukhompyutha nawe. Ngempela. Ngiyakutshela serious. Mina and futhi ngathi awuboni ukuthi ngiyakuthanda. Ngenza noma yini for wena. Ngibone nje. Hawu. Sengize ngibuya kwesi-two. Akukho shintsho olwenzekalayo. Why wena ufuna ukuthi libe khona? Phela ngoba ngiyakuthanda ngeke ngi-give up. Give up nje kusase early. Ngeke ngikwazi uku-give up mina. Ngoba Intombazane ngikwazi uku-give up engiyithandayo. Ngiyakutshela serious. Ngi-give up kanjani kumuntu omthandayo wena? Yabo into ekanjalo. Yazi mfethu mina ngingakujabulela ukuba nawe empilweni yami. Ngizongiphatha kahle. Ya ngizokuphathisa okweqanda lami, ingilosi yami, ngonaphakade. Size sehlukaniswe kuwe. Hayi angisazazi. Hey, angisazazi inhlungu zothando. Angisazazi inhlungu zothando. Am I daddy? Am I lovey? Am I the orange? Am I dolo? Wena ufike enhliziyweni yami ngajabula. Wena ufike enhliziyweni yami ngajabula. Angisazazi inhlungu zothando. Buka lokho bazocela ngami. Siqhubeke njengawo. Ngiyakutshela serious. And futhi uyagcina nongishisa ubuhle bakho buyangithatha. Ngikuphathela umbrella kusasa. Soshilo usayiphethe le ngane? Shuthi usayiphethe. Ngakubamba inkantini ngezandla eqiniso. Ngiyamangaza. Mina imbhayizisa ndoda. Ngimtshele bulo. Ngimtshele ukuthi ngimphathe Jabule futhi. Yazi nje babuzwa kimi. Wawumsaba futhi oqala papa. Hayi, siboni nje. Wawumsaba vele. Ngimsaba ngani? Ngimsaba ngani? Vele. Hayi, ngifuna ukuyenza le nto. Le ngane ngingayisabi. Uzoyibona nini? Ukuthi yile engikapha ukuthi kunomoya umjidi esayidini. Uzoyibona nini? Usuwedwa manje. Hey baba, Usekho uzoyibona nini? ngibone ntambama. Oh. Namanga usazokubamba ishuthi ngihlele. Okay, yeah, this time ngibambisa idonki. Sigcwele sithanda ispirit. Yeah. Ngihla kuyabhora and nawe angisayikhokhelile. Ivele ngisogeza mhlawumbe sithathe. Siyahamba uzophumula endlini. Usugezile. Ngiyabakhona la yini. Uthando lwakho ngami angabazeki, thanda izenzo zakho zonke zingazixeleki, vele ngikwethu mama Dube.